Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo, ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kusiphile lolu suku oluhle ngale ndlela ukuba sikwazi ukuthi sihlangane njengoba sihlangene nje namhlanje. Luhle usuku, ave loluhle. Sesibale insuku ezimbalwa iqale ingqungquthela yabesifazane. Iqale ingqungquthela yabesifazane sekuseduze kakhulu. Ngiyethemba nizokhumbula ukuthi kungani ingoSepthemba sasiyenza ngo-August. uNkulunkulu weza nesambulo sokuthi singenzi okwenziwa yizwe, lingasethi izinto izwe bese siyalandela. Inyanga ka-August inyanga yabesifazane. So-ke kusho ukuthi thina silandelana nani? Nezwe. Inkonzo zabesifazane sase sizishiftela-ke kuSepthemba. Kwase kuhlehleza abefundisi ebeziba ngoSepthemba zaba ngo-October. Bazalwane-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga. Angibonge kule nsuku ey'mbili ey'dlulile, hhayi kulezi nsuku ey'mbili ey'dlulile, hhayi kwehlile kakhulu ukuphuma kwabantu. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga. Silokhu sikhuluma nje-ke sincenga, kuphakamile nokho ukuthunyelwa kwama-emojis. Kuphakamile nokho ukuthunyelwa kwama-emojis. Bengingabadonsa ngendlebe nje laba abangezwa abaqhubekayo ukuthi bafowethu ayekeni ama-emojis ngoba sesike sawabambela umkhosi. Funa ube nezinkinga ekuphileni kwakho kanti walwa nabantu abaningi kangaka kade besemkhosini ngama-emojis. Ngiyakucela nje, ngiyakuncenga, ake ulalele inkonzo, ukhohlwe ama-emojis. Ngeke sibambe umkhosi, sibambele into bese kuvele kubalula kanjalo nje. Hayi ngeke. Enye into ngilale ngijabule kakhulu izolo, ngijabule kakhulu. Bazokhumbula abalalelile inkonzo yaSunday. Ngithi anginitshele kusemanje ngoba namanje ngisajabule, kodwa-ke soqhubeka sikhuleke. Bazwile ukuthi sakhuleka saguqa ngezwi elikwaba iziKronikezi zesibili chapter 7 uverse 14 and 15. Ngicabanga ukuthi no-16 wangena lapho uNkulunkulu wayesithembisile eminyakeni eminingi yadlula ukuthi imikhuleko eyenziwa kuleya ndawo iyaphendulwa. Hhayi, ngilale izolo ngikahle kakhulu. Ngicabanga beku-6:30 ntambama, bengifonela laba abadayisa indawo njengoba sasikhulekela, bengifonela bathi bayeza ngelempelasonto. Angikwazi-ke nokho ukubadictate-ela noma ukubanqumela, siney'nkonzo, kodwa-ke ngizobona ukuthi ngenze njani ngoba yithina esithandazile. Sithandaze ngesonto ngoMsombuluko kanti ubebhizi, uyasho ukuthi nasemini ubethintana nenduna besho ukuthi bazofika besuka kude kangaka le eNelspruit beze la abadayisa indawo. So siyambonga uNkulunkulu wethu. Hey, umkhuleko wenziwa kuleya ndlu. Ngiyamangala, ngiyakuthanda ukubathiphisa nje laba bantu abalwa nokuthi kukhulekwe ebusuku. Abazalwane mabethanda ukukhuleka kanti umkhuleko wenziwa kuleya ndawo. uNkulunkulu uyayihlonipha, uhlonipha igama lakhe, wathi uyiphendule. Uphendulile-ke, bathi bayeza ngempelasonto. So-ke ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi-ke sizofinalize idili, siqede yonke into, ashaye uMsombuluko, indawo singeyebandla, isingeyebandla. Iyadula impela yona, iyadula, kodwa-ke nokho siyamthemba uNkulunkulu. Ushilo wathi igolide nesiliva lingelakhe. uNkulunkulu wethu uma ngithandaza ngicela imali, mina uvela anginike, kodwa yehle ezulwini uthinta wena mawulalela bese uyayiletha bese sisebenzisela umsebenzi wakhe, abese kubusisa futhi wena. Hawu madoda, what a mighty God we serve. Mkhulu kangakanani uNkulunkulu esimkhonzayo. Cha, bengithi anginitshele nje kakhulu ngoba nababengekho bekude bayizwa inkonzo, bezwe ukuthi besikhuleka. Ngithemba ukuthi nabo bakhuleka kanye nathi. uNkulunkulu wethu uphendulile. Sikhuleke ngesonto ngoMsombuluko waphendula.
Yikho namhlanje sengininikeza-ke i-report ukuthi hhayi sebeyeza laba bantu. Sinethemba elikhulu-ke ukuthi kuzofanelizeka konke. Niphile-ke lapha emakhaya. Nanko-ke amasosha. Yazi amasosha asekhaya lezwi ngiyawathanda. Avele akhuleke kwezinto zenzeke. Amasosha asekhaya lezwi. Ungazibukeli phansi nomkhuleko wakho. Hhayi ungazibhekeli phansi. Ungazibhekeli phansi. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu uyakuzwa, wakufela nawe esiphambanweni, wangifela nami esiphambanweni. Kuyena siyafana, siyalingana. Yebo, singenze izinto ezifanayo sonke ngoba phela singamalungu omzimba, kodwa ekugcineni kwakho konke siyafana. Akekho osemqoka kunomunye, akekho ongasemqoka kunomunye. Asihloniphaneni, sinikane indawo njengabantwana bomuntu oyedwa, uNkulunkulu wethu wasidalayo. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga ngevangeli anginikeze lona elisiza abantu abaningi ngokukhuleka, bafunde ukukhuleka, bafunde ukukhuluma noNkulunkulu wabo ophendulayo. Hhayi uNkulunkulu sikwaze kwashiwo kwathi uyashesha ukuzwa ophuza ukuphendula, kanti bajabulisa iy'nhliziyo zabo ngokuthi abaphendulwa. Uyashesha ukuzwa mina ngimkhonzi loyo, ngikhonza lo sheshezwa asheshe aphendule. Siyabonga-ke bazalwane, ake sikhuleke singene enkonzweni yethu yosuku. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele bakulungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba, siyabonga ukulondwa nokugcinwa kuze kube yilesi sikhathi. Siyabonga kakhulu Nkosi ukuphendula kwakho. Sakhuleka ngesonto, sicela wasiphendula ngomsombuluko. Siyakubonga-ke sisonke Nkosi, ezindaweni zonke siyaguqa, siyabonga ngoba saguqa sabonga. Ngibona ngathi likude isonto ukuthi sikubonge, ngikubongele izolo, kodwa sengithi angikubonge nabazalwane bonke abakhulekayo. Siyabonga Nkosi ukuthi ususiphendulile. Siyabonga Nkosi, esikucelayo manje imali yokwenza zonke izinto ezifanele zenziwe kuleya ndawo. Siyazi ukufanele kubhidlizwe indlu, kuqashwe i-TLB, kuqashwe i-truck, kuningi okufanele kwenziwe kungakaqali ukwakhiwa. Sithembe wena-ke Nkosi ukuthi wena uma usuqalile umsebenzi uyawufeza. Siyabonga namanje banathi kule nkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele kakhulu kakhulu. Hhayi-ke siqhubeka nomkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu. Sise-studio 3. Siqhubeka nomkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu, ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Kulo mkhuleko-ke sigcine sisabamba indaba yamandla, sisakhuluma ngawo. Izolo ngithembisile ngathi sizoqala sizama ukuwahlakaza la mandla, so-understand-e ukuthi ngempela kuthiwani uma kuthiwa amandla akhe angaka. Uma ethi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni, uthini kanti ngempela? Ngikhumbula ngelinye ilanga engambolela ingxenye yamandla akhe. Uthi kimi, ndodana, kwenziwa yini ungakholwa ukuthi uma ukhulekela umuntu oseMelika ula eSouth Africa uzosinda na? Kwenziwa yini lokho? Ingane niyaya ezinyangeni, inyanga yambulala umuntu eGoli ila imbulale. Yini ngakholwa mina ukuthi akudingi lokhu uyaluza, wena yenze njani? Khuleka, imina ngenza umsebenzi. Avuleka amehlo ngayibona lento, yazi ngayibona. Ngiya-aphila nje kubo bonke abantu abanokukholwa okuncane. Kholwane manikhuleka, kholwa. Ngoba uma usebenzisa igama ukuthi uJesu Kristu inkosi, ligijima ngaphezu kombani. Hhayi lidabula amanzi, lidabula umlilo. Uma uthe nje uJesu Kristu inkosi, kuyaguqwa ezulwini, kuyaguqwa emhlabeni nangaphansi komhlaba. So uma sibiza leli gama, uyasabela umnikazi walo. Uthi kuMathewu 18:20, uma babili noma bathathu behlangene egameni lami, ngikhona phakathi kwabo. Cabanga esezulwini uvele abe khona. Yilo leli gama linamandla
ngendlela emangalisayo. So-ke noma bukuphi umuntu esimkhulekelayo uyawenza umsebenzi. Yingakho-ke singekho isidingo sokuthi uma ukhuleka lokhu uyaluza, ugcwala indlu, uchitha ngezandla, uyaluza. Hayi khona. Yabona nje mangithi uJesu Kristu uyinkosi, njengoba ngisho nje manje. Amadimoni onke akhona ayasha ngoba ayezwa, ayasha ashiswa yileli gama. Akudingi-ke ey'ndlini zethu zokukhonza kuthiwe kunomoya omubi, ake sixoshele umoya omubi, bese kuba nomoya we-chaos. Kwehliwe kwenyuka, kuyakhulekwa, kuthithwa izandla kwenziwa, anguphiwanga lowo moya mina. Mina nginikwe ukuthi uma ngikhuleka manje, kwenzeke manje, akudingi ngisebenzise izandla, ngiyaguqa kuphela, uNkulunkulu asebenze. Hhayi ngiyaguqa, anginikhumbuze amaHubo 15, xolo, amaHubo 34 verse 15. Uthi indlebe yakhe kukho ukukhala kwabangcwele, indlebe yakhe. So ongcwele nje mayikhala uyezwa. Hhayi asikeni bafowethu uku-acta, asikeni ukuba nomoya ubuyalo, sikeni ukugcwala indlu yonke sithi sikhipha amadimoni. Hawu, abanye baze bazihlaze, yakwazi ukuzihlaza, azihlaze umuntu. Usho kanjani la ukhona? La ukhona usuthi kunuka umoya othize or kunuka umoya wenkanuko, kodwa ukhona wena, ungumntwana kaNkulunkulu, ilangabi lomlilo. Hayi, yazi omachansana abachansa uprofeta. Ngake ngayichaza indaba yokuprofetha. Hhayi, angizoyichaza namhlanje, asingene enkonzweni, imizuzu isizohlangana ibe u-12. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu ezikhulekele yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo, ithi lapho verse 1 John 17. uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini, wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphila amandla, yiwo la mandla asithathayo. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Bonke uNkulunkulu abanikele kuJesu, uJesu ubaphe ukuphila okuphakade. Uyabavusa ngomhla wokuphela, John 6:44. Ake siye-ke ezweni lenkosi, asikuleli saqa esaqala ngalo abaseKolose, sibuka amandla kaNkulunkulu. ElaseKolose sibuka amandla kaNkulunkulu. Ngizofisa ukuhlehla ngiye kuverse 9. baseKolose chapter 1 verse 9. Sigijime nawo amandla kaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi soze siwaqede kuverse 23. Ukuthi-ke kobe kuyinini uNkulunkulu waziyo. Uthi kumpostoli Paul ebhala, ehola umoya kaNkulunkulu, umoya wenyaniso. Ngalokho nathi, kusukela osukwini esezwa ngalo, asiyeki ukunikhulekela nokuninxusela kuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe, ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungomoya. Bazalwane, ngihlala nginitshela namanje ngizogcizelela, ngiyanikhulekela imini nobusuku. Siyanikhulekela sinomama, asiyeki ukunikhulekela. Kusezwini lokho, usho njalo umpostoli Paul, kusukela osukwini esezwa ngalo, asiyeki ukunikhulekela. Kusukela osukwini owangena ngalo ekhaya lezwi, asiyeki ukunikhulekela. Hhayi, asiyeki. Abanye bangene namhlanje, sebengenile phansi kwe-umbrella yomkhuleko. Abanye bangene izolo, abanye bangene ngonyaka odlule, abanye u-2022, abanye u-2021, abanye u-2020, kodwa bonke baphansi kwe-umbrella yomkhuleko. Asiyeki ukunikhulekela. But the day wahamba, the day waphuma, usuphumile phansi kwe-umbrella. Yikho iningi labo livelelwa izinto nje, ngoba i-umbrella isekho. Yikho iningi labo iy'ngane zabo zivelelwa izinto. Buyele ekhaya lezwi, ngoba ukuphuma kwakhe ekhaya lezwi uvula umnyango wesitha, ukuphepha akukho. Yazi ukuthi uma ngiqala ngicomplaina, ngikhala ngokuphuma kwakho, kukhona into embi ekwehlelayo wena. Khona into embi ekwehlelayo. Uma ngiqala nje ngicomplaina ngokuphuma kwakho, ayisibheke amaHebheru chapter 17,
AmaHebheru chapter 13 verse 17. Chapter 13 AmaHebheru, Hebrews chapter 13 verse 17. Lithi lalelani abaniholayo, nibathobele ngokuba balinde imiphefumulo yenu njengabazokulandiswa ngayo. Ngisazolandiswa mina ngayo yonke le mphefumulo elayikhaya lezwi. Awusho bani mina? Ngisazolandiswa ngayo yonke. Yingakho ngingeke ngikuhlukumeze ngenhloso. Uma uzithola uhlukumezekile, kwenzeka iphutha ngiyaxolisa. Ngeke ngikuhlukumeze ngenhloso. Ngoba ngisazolandiswa ngawe phambi kaNkulunkulu. Nawe-ke yazi ukuthi usazolandiswa njengomfundisi ngabantu uNkulunkulu akunikeze bona. Usazolandiswa njengomzalwane ngabantu uNkulunkulu akunikeze bona ebandleni, your fellow brethren, abazalwane kanye nawe nabefundisi. Yeke ukuhleba befundisi, yeke ukuhleba abanye abazalwane, usazolandiswa ngabo. Yeke ukuhlukumeza abanye abazalwane, usazolandiswa. So kanguphinde uverse 17. Lalelani abaniholayo, nibathobele ngokuba balinde imiphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo. Isona sizathu esidathi ngimkhulekele, ngoba ngilinde umphefumulo wakho, ngisazolandiswa. Mawuphuma-ke ekhaya lezwi, okwakho-ke lokho. Itswele eliphuma phansi kwesikhukhukazi, isikhukhukazi silifukamele, lizothathwa uklebe. Itswele nje eliphumayo, liphuma at its own risk. So nawe uma uphuma ngokwakho. Ngiyakucebisa kodwa mina ungaphumi. Asiliqhubeke, lithi-ke ukuze bakwenze lokhu ngokujabula, bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Yabona uma uphuma nje ekhaya lezwi, ngiyaqala ngiyabubula, ngiyaqala ngiyakumaka ukuthi uphumile, ngoba khona abathi sebebuya bezwe sengibatshela ukuthi hayi, usibani bani useyabuya, usibani bani usebuya isibili, usebuya isithathu. Eyibona lo nto? Sengikhumbula indaba yezolo. Kukhona obebuya izolo, obesephuma ey'khashana nje. Ngase ngithi mina kulo bemletha, ngicela ungizwele kuyo ukuthi ngeke yini esaphuma kunokuthi simfake, ngoba usephuma ey'khashana. Bamfaka abantu abehlukene aphume, bamfake aphume. Njengoba nawe usumfaka nje, isiphi isiqiniseko sokuthi uzohlala? Ngoba phela akakaze asitshele uphumeleni, ukuze sililungise iphutha esimhlukumeze ngalo bese siyaxolisa. Kufanele sixolise nathi ngoba mhlambe simhlukumezile lo muntu. Mhlambe mayebuya ubuya ethembile, awu kanti basenjalo angiphumi. Awu kanti sitshele phela ukuthi yini ekukhiphile. Noma-ke ngisengishilo ngathi ningangitsheli izathu ngoba baningi abantu abaphumayo kungidalela nje ama-message angenasidingo. Ngicela wena osekutshelile wena ukuthi uphumeleni, ukugcine kuwe, kufundise wena ukuthi ulanda abantu ngakho usuwazi ukuthi abantu bakhishwa yini. Ingangitsheli ukuthi abantu baphumeleni. Ngitshele uma isefuna ukubuya, ukhumbule umuntu obuyayo ngenamba entsha, ngicela inamba endala plus inamba entsha. Umuntu nje obuya ngenye inamba, cela iy'namba zombili. Umuntu obuyayo ngenamba efanayo, nginike phela inamba yakhe. Ngoba manje abaningi mangibafuna ngamagama ngokusabatholi, kanti kumele ukugaxa inamba atholakale. So nje umuntu obuyayo, mthathe njengomuntu oqalayo kodwa uchaze ukuthi uyabuya, ufake zonke izinto zakhe. Hhayi-ke angidlule lapho. Lithi-ke ukuze bakwenze lokhu ngokujabula, bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. So uma uqala uphuma ngiyabubula, angiqondile nami ukungakusizi, kodwa uma ngibubula uyalimala kwelikamoya, uyalimala nje ekuphileni kwakho, ngoba umfundisi uphumile lapha kade lusekhona. Yikho-ke lithi lalelani abaniholayo, nibathobele ngokuba balinde imiphefumulo yenu njengalokhu abazokulandiswa ngayo. So uma ngilinde umphefumulo bese uyaphuma, ngizolandiswa ngawo angithi. Mase ngicomplaina akuzukukusiza. Bakubeka-ke kuyahlonipheka la, kuthiwa akuzukukusiza. Mase sizokubeka nje kahle kuqhoshame, uzilandela iy'qalekiso nje. Kufanele ngikutshele mina ngingakufihleli.
ngoba phela mayesekhomplainile umholi wakho, akukho sibusise sovela phambi kobuso bakho. Hhayi-ke angidlule ngibuyele ngapha sikwabaseKoloseke. Uthi umpostoli Phawuli kusukela osukwini esezwa ngalo siye kunikhulekela nokuninxusela kuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe nokuhlakanipha konke nokuqonda okungokomoya. Ayikho into esemqoka kumzalwane njengalezi zinto, ukuthi ugcwaliswe ngokuyazi intando kaNkulunkulu. Ayikho into ebuhlungu njengomuntu ofukuzayo emhlabeni akayazi intando yakhe. Awuthathe nje umuntu umqashi azosebenza bese ungamtshela kufuneka enzeni. Yabona ukuthi uyamgqilaza lowo muntu, akazi ngempela kufuneka enzeni ngoba umtshelile. So thina-ke uNkulunkulu ufuna thina sizifunele intando yakhe ngathi. Uthi kumpostoli Phawuli asiyeki ukunikhulekela kusukela osukwini esezwa ngalo nokuninxusela ukuba nigcwaliswe ngokuyazi intando. Usuke wayifuna intando kaNkulunkulu, ngiyakucela uyifune uthi Nkosi ngenza ibumba esandleni sakho. Nkosi yenza lokho ufisa ukwenza. Mina senganitshela eyami isimple ilula ukugitshelwa, qha ngigitshelwe nje. Eyami intando kaNkulunkulu ngami yodwa ukuthi agibele bese ngimusa la efuna ukuya khona. Okwami ukumlalela kuphela nje. So-ke wena iyiphi intando kaNkulunkulu ngawe na? Bese lithi-ke sigcwaliswe ngokuyazi intando kaNkulunkulu nokuhlakanipha konke nokuqonda okungokamoya. Bazalwane, uma usugcwalisiwe ngokuyazi intando kaNkulunkulu uyahlakanipha. Uyahlakanipha nje wena kakhulu uqonda izinto zikamoya. Njengoba kuyiyona motto uJesu ayifunayo, ufuna ukuba bonke abantu basindiswe baze bafinyelele ekulazini iqiniso. So-ke ngesikhathi usulazi iqiniso, usuhlakaniphile kwelikamoya futhi usuyakuqonda okukamoya. Yiloko-ke umkhuleko wami, yiloko umkhuleko wethu. Ngiyanikhulekela bazalwane. Uma ungena nje ekhaya lethu usungenele kulo mkhuleko engikhuleka mangilala mangivuka ngo-12 ebusuku ngiyawukhuleka. Nkosi ngiyacela phendula imikhuleko yabantwana bakho, babiyele ubavikele. Nkosi ngiyakhuleka benzele abakudingayo kulo mhlaba, kakhulu balondoloze baze bangene ezulwini. Bagcwaliswe ngokuyazi intando kaNkulunkulu, bagcwaliswe ngokuhlakanipha konke nangokuqonda okukamoya. Ake sibambeke la ngikhuleke sisabhekane novesi 9 kuphela. Mangizohlala kakhulu kuye kuzoshona ilanga. Ngiyamkholwa uNkulunkulu, sizoqhubeka ngokugcina inkosi kusasa. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu sesizwile izwi lakho. Sisizeke sibe ngabaluzwayo nabalenzayo. Siyabonga ukwazi usihlelela izinto ezinkulu Nkosi, ukuba siqonde ngokamoya, ukuba sihlakaniphe kwelikamoya, ukuba siyazi intando yakho ngathi. Ngiyacela-ke Nkosi uqhubeke kakhulu, siya emandleni akho wanikeziwe ukuthi siwaqonde siwazi. Siyabonga kakhulu ngakho konke, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu bangcwele, siyamdumisa kakhulu, uJesu Kristu inkosi.